Bona kumsakazo ngivula 98.5 somsakazo ngamaqulusi 90.5 kanye nesamba news. Sikhona ke namhlanje endaweni yaseLundi inkundleni ke yezimidlalo ke Prince Mangosuthu National Stadium njengalokho ke uhulumeni kwesifundazwe umnyango wezobuciko namasiko kwesifundazwe singathike ezimidlalo ke la kubizwa ukuthi ke KZN. Manje ke sinomhlonishwa oyimeya yakhona ke uLundi ubaba ke uWilson Ntshangase umgazi. Mhlonishwa sibele esikoleni Ngithokoze emsakazweni wemvula FM nethuba engipha lona ngikubingelele nabalaleli bakho. Mhlonishwa siyabona umdlalo omkhulukazi kangaka oyingqayizivele ngaphansi kwendawo iholayo njengosodolopha. Ingabe uthini kuwena nangabe ngaphansi kwendawo iholayo ngempela kunomcimbi oyimpumelelo njengalo wenzeka kule mpela sonto? Umsakazi sibonga kasiphezulu ungqongqoshe wezemidlalo oholwa ubaba uThami Ntuli njengondunankulu. Babehlangene necabinet lakhe bavumelana ngokuthi imidlalo le ebizwa ngokuthi Premier's Cup namhlanje izodlalelwa lapha kithi eLundi. Siyazi ukuthi le midlalo lena lona ungoweshumi ukuba khona, kodwa ke banqume ukuthi ube lapha endaweni yasemakhaya eLundi. Sikuthokozela kakhulu lokho ngoba siyazi ukuthi indawo zasemakhaya abantu abahlala khona iningi labo abasebenzi. Ngakho ke uma besondezelwa izinto ezinhle kanjena thina sithi icagcele esokeni. Abantu bakithi bazokubona ukuvota kwabo kahle ukuthi manje uqhamukane izithelo ezinhle kanjena. Ngoba le midlalo lena uba khona kwayo lapho eLundi namhlanje kule mpela viki nje iyodwa. Osomabhizinisi bethu bahlomulile. Iy'tshalo zethu kugcwele baqashiwe futhi abantu abasha kuba belekelele. Abadayisayo bedayisa lapha ey'tradini nabo futhi bahlomulile. Iy'ndawo zokulala ama-B&B kugcwele. Kuze kwasizakala ngisho iy'ndawo eseduzane nasoLundi njengakoNongoma nakoMelmore. Ngakho-ke lokho sikuthokozela kakhulu siwumasipala wasoLundi. So kubadlali abancane endaweni mhlawumbe ikuphi ukubona kuzoba neqhaza kube nomthelela omuhle kakhulukazi abadlali abasafufusa abasendaweni ewinda kusemakhaya eLundi. Uyabona nje umsakazi kulama-team adlala la kukhona abadlali abasuka khona lapho eLundi abahlonzwa kule midlalo yethu esiyenze ebizwa ngokuthi i-Memorial Cup. Izolo nje ngibamemile bonke abama-team ukuthi ngomhla ka-31 August abeze lapho eLundi zobe sine-Memorial Cup lapha eLundi ngomhla ka-31 August. Nawe nje umsakazi ngiyangimema nge-31 ube izivakashi sami uzothathela iy'ndaba ezinhle ngoba ngibamemele ukuthi abasondele bezobona ithalente elivezwa abafana abasebancane abaqhamuke ey'ndaweni zasemakhaya. Uma thina njengabaholi singakwenzi ukuthi si-create i-environment lapho khona abantu bakithi bezosizakala khona siyoba senze khona okulindelwe abantu bakithi. Ngakho-ke kuba khona kwale midlalo le abafana abancane bayabonakala baqhamuke emakhaya bayakuthokozela kakhulu lokho. So ngaphandle ke esodolopha nje ukuchazela ukuthi ke uthuthukisa ke umnotho kuphinde kuthuthukisa futhi abadlali abasafufusa kakhulukazi kule ndawo soLundi. Mhlawumbe okunye ikuphi okubanjwe iqhaza ikakhulukazi lwale midlalo eLundi? Futhi ubugebengu entsheni nokuthi intsha ilibale zidakamizwa lokho into abazoqhelelana nayo ngoba njengoba sengishilo nje ukuthi nge-31 August sizobe sine-Memorial Cup lapho iyadlalwa kumanje emawadini. Ngakho-ke intsha ikhipha busy ngokuthi idlale futhi ukudlala-ke kwabo-ke kwenza ukuthi bahlale bephila impilo ekahle ngoba phela uma uhlala ngokuyivocavoca emzimbeni ukhula unomzimba okahle.
Kuyezwakala-ke uyena-ke usodolobha womkhandlu-ke waSolundi ubaba-ke uMgazi sixoxisana-ke naye-ke ngalo-ke usuku lwanamhlanje. Mgazi-ke ngaphambi kokuthi-ke ngikudedele-ke mhlawumbe-ke nje ubuchaza nje ukuthi-ke niwumkhandlu ne-World Cup esuke igqugquzela ikakhulukazi abadlali. So-ke mhlawumbe yiziphi ezinye futhi ikakhulukazi ey'suke igqugquzela ikakhulukazi abantu abasha ey'thinta ezemidlalo eninazo njengomkhandlu waSolundi? Ezemidlalo ezinye futhi ngaphandle kwebhola lenyawo siyayigqugqumezela futhi ingoma emawadini ukuthi abantu bayisine ingoma. Siyawa-create futhi nama-competition ayo ingoma ngenhloso yokuthi sikhuthaze yona intsha futhi sibaklomelise ngemali ukuze bakwazi ukuyisiza ey'ntweni abasuke bey'funa ukuthi bayisize ngazo. Asigcini nje kuphela lapho, sikhuthaza nalabo abakamaskandi. Uyabona nje ngolesibili lo lesisuka kulona bengihlangene namaqembu akhulu isicathamia abantu abasha njalo lapho. Bengihlangene noSowenka abantu abasha njalo lapho. Bengihlangene noNobuhle iy'ntombi lezi ey'sezintsha ney'nsizwa ey'sezintsha. Ngibakhuthaza ukuthi ngomhla ka-14 Disemba la uLundi siyobe sinesicathamia, siyobe sinoNobuhle, siyobe sinoSowenka. Mhla 14 Disemba khona lapho Lundi. Sodolobha-ke elakho nje lokugcina-ke ikakhulukazi elokuvala ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi-ke nabantu abasha babukela kulezi zemidlalo njengoba kunemidlalo namhlanje kunabazali abakhona ukuthi nithi niyahamba kwezemidlalo kwenze njalo mhlawumbe nokubonisa umdlalo osekhaya kubaluleka kwalo mdlalo ngathini nje kwelakho sesiphetha kumphakathi wentando waSolundi. Sithokoza kakhulu kubazali abadedele iy'ngane zabo ukuba zize lapha eLundi. Siyazi ukuthi iningi lazo iy'ngane ayisebenzi ngoba inikezwe abazali imali ukuthi igibele zize lapho eLundi. Siyabethembisa-ke abazali ukuthi cha iy'ngane zabo ziphethe kahle la nani niyayibonela nje bajabulile abantwana konke kuhamba kahle. Sithokoza kakhulu. Asibakhulu-ke sodolobha sithemba ukuthi-ke sizohlangana-ke kuyona-ke imidlalo leyo okhuluma ngayo yangaSolundizana. Asibakhulu bekuyona kusodolobha.